sibiyakelana lokuletha nje udaba lamaphupho. Uma umusha ku-channel sizumukelekile, uma umdala siyabonga nje ukuthi uhlezi ulandela ku-channel. uNkulunkulu akakulonde ekukhulise kuyona yonke iminxa yempilo, akubusise bese kulwela ekuvikela ngaso sonke isikhathi. Mina ke ngupastor ngisibeka nje udaba njengenjwayelo la namhlanje nesibheka uLindo kaNtsele udaba lakhe. Nawe uma ufuna silibheka udaba lakho ngabhala kodwa ubhale ngendlela eclear ecacile, proofread before uzosenda, because most people they just bayalahlela. Ubona ngendlela ukuthi ababhala ngathi they just throw in lento asuke beendlula nje, yabo. So ukhombisa ukuthi ufuna ukuphendula, bhala kahle nawe, bingelela, zethula uma ufuna uzethula bese uchaza iphupho, proofread, ubone ukuthi lento ebhali yenza sense. Uma ungesiyo umZulu, don't force to write in isiZulu, because into ezokwenzeka uzobhala kuzoba nama-mistake thothi ngicela ingasandisi, bhala in English, yabo. So uLindo kaNtsele uthi siyabonga phasa, ngicela ukubuza la, angazi noma ke swake wabuzwa noma waphendula lo mbuzo. Ukuphupha ke inkunzi viva iphanda ilindele impi, kodwa ke wena uyayazi le nkunzi, uyayijoshozela ukuthi ke ayilwe inqobi i-opponent, yabo. Ngifuna sicha inkunzi ingasho into eziningi, because kwabanye i-date iuNkulunkulu, kwabanye iyithongo, kwabanye iwumuntu nje in general omubi or noma omuhle, depending kwi-action noma kwi-context yangaleso sikhathi. Number 1, uma uphupha inkunzi upha usithatha njengoluhle uma iphande iviva izilungiselela impi, futhi wena mhlawumbe ukhombisa ukuyikhuthaza weneme. Lokho kusho ukuthi mhlawumbe ngakhuluma ngawo ukuthi umuntu onamandla, umuntu onogqozi, umuntu onomfutho, futhi osekulungela ukubhekana nezingqinamba zempilo nokunqoba nje imbangi zakho kanye nezitha. Uthi Romans 33 verse 17 ithi Joseph has the strength of a bull, the horns of a wild ox. His horns are a Manasseh's thousands and Ephraim's 10,000. With them he harass the nations and pushes them to the ends of the earth. Futhi lento ingaphinde ikhulume ukuthi mhlawumbe kunomuntu omjwayele noma ophila naye empilweni, omkhuthazayo, omotivateayo empilweni ukuze akwazi ukubhekana nezimo zempilo, yabona, ngempumelelo. Number 2, uma uphupha inkunzi singathatha njengophawu olubi kakhulu uma inkunzi ithibili ithukuthele futhi ikujaha, ngoba mhlawumbe noma izama ukukuhlasela noma ke ikhlasela nje, ngoba kusho ukuthi ke kunomuntu okwakhela uzungu noma ozama ukukulimaza empilweni ofuna umqaphele. uPsalms 22 verse 12 futhi ke many bulls have surrounded me, the strong bulls of Bashan have encircled me. Number 3, uma uphupha inkunzi uphawu olubi uma ithukuthele ikuhlaba noma ke ufuna ukuhlaba, ngoba lokho kusho ukuthi kumele uqaphele isitha sakho esingagaja noma benini. uPsalms 22 verse 21, save me from the mouth of the lion, you have rescued me from the horns of the wild oxen. Kanti number 4, singathi shina uma uphupha inkunzi singathatha njengophawu luhluma ukuthi ayikwenzi lutho, kodwa ihlaba ezinye futhi iyazehlula, ngoba lokho kusho ukuthi uNkulunkulu ukunikeza amandla nesibindi sokunqoba zonke izimo nezitha esiphambi kwempilo yakho, yabona. Numbers 24 verse 8 ithi God brought them out of Egypt, they have the strength of a wild ox, they devour hostile nations and break their bones in pieces, with their arrows they pierce them. Ngani futhi uphupha inkunzi mhlawumbe sithi uPaul uhluma ingakwenzi lutho kodwa ihlaba ezinye futhi zehlula. Omunye angayibheka njengokuthi lento isho ukuthi ithongo lakho lizo intervene, ithongo lakho lizongenelela likulwele likunqobele ezitheni noma ezimpini obhekene nazo zempilo, yabona. Kanti futhi singayibheka literal ngokuthi kukhona mhlawumbe umuntu uma kungenze kubhekane nabantu abamelane nawo ozokwazi ukuthi intervene ekulekelele futhi amen lezo xazelo lezo nginqina nasenqobeni lezo zimo lezo, yabona. Number 5, uma uphupha inkunzi singathi sina uPaul uhluma isho ayikwenzi lutho futhi ayinalulaka, ikhuluphele inonophele, iyazidlela lapha, ngoba lokho kusho ingcebo nokuthi ke mhlawumbe umklamo, uma unomklamo noma unebusiness so lingahlelenza inzuzo, suke lizochuma futhi suke lizophumelela liphinde lisimama. uJobe 26 Job 21 verse 10 ithi their bulls never fail to breed, their cows calve and do not miscarry. Usho noma ngabe mhlawumbe ngalesi sikhathi lesi uma ungenza ama-investment yakho suke ezokwazi ukuthi enzani enze inzuzo kakhulu. Number 6, uma uphupha inkunzi singathi siniuPaul uhluma zibulawa nje ngenxa yokuthi mhlawumbe bezinolaka futhi bezilwa zilwa lapha noma zikulwisa, ngoba lokho ngasho kwahlulela nokunqotshwa kwabantu ababi
noma kwabantu abangalungile abamelane nawe noma abamelane nebandla likaNkulunkulu noma abamelane nabantwana bakaNkulunkulu. uJeremiah 50:27 ithi, kill all the young bulls, let them go down to the slaughter. Woe to them, for their day has come, their time for them to be punished. Ushuthi ngenzeka kunabantu ababemelane nawe noma bemelane necebo likaNkulunkulu noma abamelane nabantwana bakaNkulunkulu noma nebandla likaNkulunkulu abazothola isijeziso esimbi kakhulu. Number 7, uma uphupha ke la mhlawumbe asithi uma kungenzeka uphuphe inkunzi, singathatha uma kuleyo nkunzi iziyalwa, kungasho la ukuthi mhlawumbe kunabantu abaziya bagcwele intukuthelo abanamaqhubu futhi mhlawumbe abangasebahelizisana, yabona, uma kulezi lokho uzibonayo nasenzani iziyalwa. Kanti singaphinde sikuveze ukuthi kuyenzeka futhi uma uphupha la inkunzi kuba uma leyo nkunzi ilwa olungabuye lusho mhlawumbe ukuthi kunombango okhona noma lezi inkunzi zilwa ziyimbili, olungaphinde lusho ukuthi kukhona mhlawumbe umbango okhona phakathi kwezidalwa zakho. Kanti singagcina ngakuthi uma uphupha futhi zilwa lezi inkunzi, kungasho mhlawumbe ukuthi kuneyikhulu ezithile mhlawumbe endaweni ethile noma emkhakheni wakho ongenzeka mhlawumbe aziboni ngasolinye. Siphetha ngakuthi ke futhi la asesithi mhlawumbe ubona ke inkunzi emnyama, omunye angakuthatha ngophawu olungasho ibhadi, omunye angakuthatha njengophawu osuke nje likhomba isitha noma olusuke likhomba ukuthi kunethongo elingageziwe futhi elinga ukuhlanjululwa ekhaya. Siyabonga. Kulonto subscribe, like le video, akhona amanye iswenzile na uhamba wabheke, ulike, usubscribe, uqhubeke ube ingxenye ya umndeni. Ungakhohlwa ukupress lapha i-notification bell wenzela ukuthi ke mase uploada you get a notification bell, notification to know ukuthi sekhona sikufakile. Kanti ke siphima ama video every day, ushithi ke share kukhona ongakulandela usuku nolandela. Siyabonga. Siweni phansi namatulu, siweni phansi namatulu, kuleka kuyo Jesu.